Angikaze ngiphuze igazi, akaze ngidle mzimba mina. Osephuze leli gazi wadla umzimba, ungedlula ngani? Mina ngangilidle igazi, angangidli mzimba futhi mina kaJesu. Abokulizame. Ngeke. Ngoba? Ngoba ngabe ngikopela kunosedlile ukuthi unani. Akanalutho. Khona engimedlulayo mina. Edle igazi nodla nomzimba wakhe seqamba amanga. Akulona igazi eliyiwayini. Akuwona umzimba futhi eliphephesana elimhlophe ezwayo. Ungathi phephesana umzimba kaJesu lo. Nakho siswa abelungu, umlungu uhlakaniphe. Nginibingelele ngiphinde namukele kule channel ehamba phambili, inkezela yami igama uMfeze kuNtuthuko waKhumalo, bathi la sibona amagomede. Uma ukuthi usemusha la ekhaya, sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, siniphethele iy'ndaba ezingekho zinhle, iy'ndaba ezibuhlungu ezithinta laphana ukudlula emhlabeni kwalowo omkhulu wakwamaqiniso. Uzokhumbuleka kakhulu umkhulu Maqiniso, ozakele kakhulu udume ey'nkundleni zokuxhumana laphana ngokuphika ukuthi akekho umuntu okuthiwa uJesu, akekho nje uJesu, akekho uNkulunkulu, yena uyaphila, uphila nje ngenxa yabantu bakubo. Uzokhumbuleka nje amavidiyo kade ethandwa kakhulu laphana ko-Facebook, ekanjalo laphana ko-YouTube, amavidiyo kade ebukwa kakhulu wakho umkhulu wamaqiniso. Insizwa lena bafethu ebeyikhululeka kakhulu ngendlela yokuthi akukho beyingakhulumi ngakho kanye iphumele obala lapha. Ngokwesitatimende ke sikhishwe abezindaba, bakuvezile ukuthi umkhulu wamaqiniso akasekho emhlabeni, kodwa sizamile ukuthola empela olunye ulwazi mayelana nokudlula emhlabeni kwamkhulu wamaqiniso. Uthembisa ukuthi ekuwo konke kodwa esikutholayo sobuya futhi sizonazisa ukuthi kuqhubekalana nathi. Siredo inkezo sidlulisa okukhulu nje ukudumala ngokudlula emhlabeni kwaleli qhawe. Ngane zakwethu, engathi umphefumulo wakho ungaphumula ngokuthula. Bekuyona udaba engendluliselo namhlanje kwezenkezo. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku lomnandi, nginithanda. uNkulunkulu kuthiwa ngeke umcashele, kodwa ngizwa ukuthi u-Adamu wacasha uNkulunkulu angangibona ukuthi ukuphi we-Adamu, wayecashe kanjani? Ngoba uNkulunkulu ngeke umcashele, uNkulunkulu ukhona ngisho ngaphansi kolwandle. La sethi u-Adamu, esethi uNkulunkulu we-Adamu ukuphi? Alikho-ke iqiniso, uNkulunkulu akacashele. Ngabe uNkulunkulu akacashele, nangu u-Adamu wamcashele esebona ukuthi sonile. Kwaziwa ukuthi u-Adamu ukuphi, kanti uNkulunkulu uyacasheleka. Ngiyadideka-ke mina lapho. Hayi mkhulu.